engikufunela yona ke Makhosi ngifuna ukuthi ungiphe into esabekayo ukuthi abantu besifazane uma bengibona bevele bathuke yabo ngibe nesithunzi ngifuna uba nesithunzi ngikhala kanjalo ke Makhosi Koleleka kamfana ufike ekhaya. Ngifuna Makhosi ke lalela ngifuna mangiqhamuka basindelwe bese beyangisaba ngifane nenhlwathi kanje uzosimele ngifana nezinto anaconda Isilwane futhi mastede methuze endlini mhlambe yami ube ngathi sizibeni angangiboni into enjengayaso sobani ngifuna into enjalo awusha unanto njalo ufike ekhaya. ngiyayibonga Wonke umuntu la isemuthilanda umuthi ngagaya umuthi ngiyagaya umuthi mina. thandela lokho ushibhile futhi ushibhile zibeni bangabona babona umfula geleza amanzi la endlini ngizwa ngithini ngithanda lento yenza ngifekeleke mfana yes Makhosi awu skephle uthi themba die fana ubuthe ecingweni ufuna andemanzi ngifuna lo anda fana letha lo anda okay go back Hayibo. Ngiyalingwa yini? Hayibo. Wemdolong. hayibo Makhosi iyabona ke manje Makhoswana. yenziwa lento yenzayo Kwenzakalani la mntwana?